Igama lami nguMelusi kaSkhosana. Namhlanje futhi ngibuyile. Ama-degrees ngifuna ukuchaza ama-radians nama-degrees ngibuyile. Ngokukhulu sihlale sikhuluma ngama-degrees. Sikhuluma kakhulu ngama-degrees ahlukile. Namhlanje ngifuna sibheke ama-radiant ikakhulukazi. Abantu abaningi bayilahla kuma-radiants and baphinde futhi uma bayilahle khona bangakwazi ukuthi i-mathematics noma izibalo zabo zibe kahle futhi la kule ndawo ye-trigonometry. Siyakhumbula-ke ama-angle esihlale sinawo u-90 loyana i-angle yethu uma ime straight kanjena phansi naphezulu 180. Uma engathi ithanda ukuma kanje u-45 kusho ukuthi 180 simdabule maphakathi u-90 simdabule maphakathini. Leya u-90 esekuqaleni le enye ngithe ubani u-45. Sikhumbule ukuthi sine-angle kanje sibe ne-angle angle kanje. Angle kanjena iyafana nokuthi ngama-degrees u-360 degrees ngoba iyini indingiliza phelela. Ngabe kuthiwa indingiliza e-half noma i-orange uma lihlaphula maphakathini befana nokuthi i-180. Kepha namhlanje ngifuna sibheke indaba esemqoka, indaba yama-radian. Radian. Yiyo ngifuna sikhulume ngawe. Sengicimile-ke laphayana. Ngingayi kude ngingapholisanga amaseko. Tika ngidraw indingiliza enhlenyana encane laphayana. Nayi indingiliza yethu. Bheka ngisasusanga indingiliza ngifuna ukudweba nje ichashaza i-point lethu esizosebenzela ngalo na ichashaza lethu maphakathini. Mangidabula kanje leyana i-radius noma i-half yesekele noma ukota kasekele ngingasho kanjalo wendingiliza. Ama-radius-ke i-radians into efana kanjena. Yilento ekuthiwa i-radius sine-theta wethu laphayana. I-radius yethu noma i-radian yethu yiyo leyana i-arc that subtends. Kusho ukuthi i-arc that subtends our radius i-radian yethu noma i-arc that subtends i-angle yethu ewu-theta loyana laphayana. Ya singabhala nje ngo-R sithi uyini uyi-radius or i-radian yethu. Zingangixaki lento zika-radius no-radian. Asithi radian i-angle yethu iwubani iwu-1 radian ngoba lapho akubonakali ngiyaxolisa ukuthi ngishintshe ilona dobe futhi ne-angle enhle incane lasekile bengilidwela indingilizo bengiyidwebe lapha. Ngizodweba i-cycle noma unit cycle e-right. Angle yethu i-radius yethu leyana angle yethu ithe radius yethu leyana ngathi leyana is-subtend noma i-radian yethu subtend of an angle leya ka-theta. Lapho khona ukhumbule i-subtend bekusachaza ukuthi usothi i-angle yethu 1 lapho it's equals to 1 lapho i-subtend lapho i-subtend ne-angle yethu njalo kumele zenzeni zihlale zilingana. Ubambe lo mqondo soloko sifunda ngawo ngifuna futhi uze uqonde. Njengoba ngishilo uma ku-radian kuyileyana e-1 subtend i-radians leyana iyodwa mase ku-half mase kuyindingiliza enkulu ephelele ubani uba u-2 pi radians noma u-2 pi r. Kulula-ke lokhu bengisanikeza lento abayibiza phecelezi intuition noma isifundo ukuthi niqonda ama-radians ukuthi hamba kanjani. Khumbule namqondo umqoka ningalahleki. I-radiant eyodwa i-half yesekele noma indingiliza. Kepha indingiliza mase igcwele iyinkulu kanjena iwubani iwu-2 pi radians. Lento esenze nangale mangiqala ngama-degrees ukuthi indingiliza phelele ubani u-360 degrees. Nendingiliza phelele kuma-radians u-2 pi radians noma imelwe u-2 pi radians. Kumqokwa lokhu ningakukhohlwa. Mase ukwazi lokhu so understand ngiyakholwa ukuthi futhi angiqala ukwenza sike sakwenza evidiyweni yethu yokuqala. Manje sofuna ukufunda ubudlelwana phakathi kwama-radians ama-radians nama-degrees. Izinto engizofuna sihlale kuzo sizibheke.
Ngizothi-ke manje ngicime sikwazi ukuthi sidlulele kwisigaba esinye vele esihlangene ngaso. Ama-radians seniyawazi manje. Sesiwaqhathanisa nama-degrees, ubudlelwane phakathi kwama-degrees nama-radian. So asithi manje ngino-2 pi, lo esimtholile ukuthi indingilizi ephelele u-2 pi radian. Kuma-degrees ime kanjani? U-2 pi radians uyafana nokuthi u-360 degrees, 360 degrees over ubudlelwane lobuya, ngiyaxolisa, ubudlelwane sengiqhubeka lapho, u-1 radian ke uyafana noma u-radiant elilodwa liyafana ukuthi lu-360 degrees over pi radiant. Equals to noma lingana no 180 over 180 over pi degrees. Ukuthola ukuthi i-radiant kahle i-radiant eli-1 lilingana no 180 degrees over pi, or 180 over pi degrees. Sesifuna ukuthola ukuthi i-degree eli-1, sesithola i-radiant eli-1 lingakanani. I-degree eli-1 lifana nokuthi pi over 360 degrees radian, akusasama degree manje, equals to ilingana no pi over 180. Into ebalulekile, i-degree elilodwa ileya formula leyana ekugcineni liwu-180, liwu-pi over 180 radian, fana noma radian 1 radian leyana kanjalo futhi. Okusemqoka uma ungakwazi ukuthi uyikhumbule le nto, uyimemorize, uyifake ekhanda, angeke uze ulahleke, iyohlala ikusiza njalo. Ukhumbule futhi nale engibhala lapho ukuthi 2 pi radian uyalingana no 180 degrees, mawusidivide kanjalo noma uzisimplifya. Mhlambe enye indlela esingayibheka ngayo, asithi sine half circle laphayana noma indingiliza yethu i-orange silethu silisike emaphakathini, iyafana nokuthi leya nto leya it's equals to noma ilingana no 180 degrees. 180 degrees ngibhala nje unit yakhe lapha, ngabhala igama mawufuna lika degrees eliphelele, ngaqeda ispace ngizobhala lela. Kufana nokuthi iwu-pi radians, pi radians yethu leyana, ngoba 2 pi radians mawafula no 360 degree mawafula baba 180 no pi radians. So i-1 radian ke ilingana nokuthi i-180 over pi degrees. Ke u-1 degrees yena ulingana no pi over 180, pi 1 over 80 radian. Sokwenza esinye isibonelo, sokwenza ibonelo manje iphilayo. Funa senze nje ibonelo iphilayo. Asithi sithatha u-45 degrees. 45 degrees 45 lana sifuna ukumconvertela noma simshintshele kuma-radians. 45 degrees sobuyela kuleya formula lapho siguqulela ama-degrees khona kuma-radians, sothatha leya ka 1 degree equals to 1 pi over 180 radians. So to 45 degrees is equals to noma ulingana no 45 times pi over 180 radians. Radiant esisebenza ngayo, so 245 ungena kangaki ngoba ku-pi u45 ungena kangaki ku180, ungena kawu4. Sesizobothola u4 over upi over 4 radian. Ngizikhumbuze ngani? Nangu 45 degrees wethu uyalingana no pi over 4 radiant wethu, mase simshintshela ama degrees wayisa kuma radiant. Kuzosiza njalo ukuhlala ukukhumbula leya formula leya, noma i-maths, standard se-maths kakhulu sisebenzisa leya formula nga-pi radiant is equals to 180. Mawufuna ukuguqulela ama-degrees kuya uwayise kuma-radian noma ama-radian uwayise kuma-degrees, uhlala uyibhala phansi leya nto ka-1 radiant it's equals to 180 over pi degrees, noma u1 degrees is equals to pi over 180 radians. Izokusiza kakhulu mawukhumbula leya pi radian over 180 is equals to 180 kakhulu ukuthi ukwazi ukuthola impendulo zakho. Senze nje esinye isibonelo.
Isibonelo sika pi asithi pi over 2 radians funa ukumshintshela simise kuma degrees funa ukwazi ukuthi equals to how many degrees question mark yethu lapha noma uphawu lethu lombuzo ukuthi soba nama degree angakanani. Na ifoni yami iyakhala ngathi sengiyafuneka ithi ke ngenze mhlambe lesibalo masinyane ngizosheshisa ngiqede leli video. Bengisabhala lana pi radiant is equals to 180 degrees. Ngiyazikhumbuza lento ebengithe sizikhumbuza ngayo. Sesifuna ukuthola ama radiant. Kuma radiant isebenza kanjani? Sifuna ukwazi ukuthi i radiant noma i degree elilodwa ukuze sithole impendulo ye degree usenza kanjani? Sizothi ngiphenye nje incwadi zami ngibone ukuthi ngisakhumbula na. Ngiyasakhumbula na. Okay, nayi sengitholile i-formula leya ka pi radiant is equals to 180. So to 1 radiant kumshintshela kuma degrees it's 180 over pi radian ikanjalo. Sengizobuyela ke sibalweni sethu 1 over pi degrees, ngiyaxolisa, pi degree 180 over pi degrees, so 2 pi over 2 radian is equals to pi over 2 times 180 over pi degrees. Ngishintshela ukhumbule shintshela pi radiant leyana kuma degrees, so thola impendulo ka 90 degrees. Thola 90 degrees loyana. Fana ukuthi upi labayana kahle ukuthi umsebenzi omude nama ngisenasikhathi bengizonibonisa. Asenze sinye isibonelo. Isibonelo sokugcina nci. Sithi sino 30 degrees. 30 degrees ngibhala laphayana. Sizomguqulela kuma radiant. Sifuna ukumguqulela ama radiant, senza leya formula yethi radiant. Pi radian is equals to 180 degrees. Pi radiant is equals to 180 degrees. So sothi 1 degree is equals to 180 over radian. Masifuna ukuthola ama radiant. 1 pi or pi over 180 is equals to iradiant. Is ngiyaxolisa 130 times 1 times pi over 180 radian. Laphayana 30 ungena kanga ku 180 ungena ka pi over 6 radiant. 6 radiant 30 degrees wethu pi over 6 radiant. Ngiyacabanga manje ngabuyela emuva nizinikeze isikhathi nimamela ama video nifunde incwadi nizokwazi ukuthi mhlambe nithole futhi niqondisisa. Akukho nzima ngozinika nje isikhathi uyifunde maths uzoyithola. Siyabonga.